Songabika uthi siyazana mntakakhulu kodwa shathiwa siyazana. Makoti, ngiyaphila. Hayibo. Mama shada. Awusho kodwa. Uphi nomunye umakoti? Ngisho lo makoti lo bekade simshadisa zolo lokho. Ngicabanga ukuthi usalele anti usuku lakhe belulude kakhulu izolo. Hayi. Ulele. La ekhaya akekho nje umuntu olalilanga selile phezulu. He. Bala mama. Ucabanga ukuthi kephi la? Kusawotela. Awuyajabula bo. Thina ke sifukuzele yena ebelele, ephupha kamnandi, ephupha isibhedlela. Yabona wena mankwanyana, kumele umfundise umnakwenu. La ekhaya sinendlela esenza ngayo izinto. Yabona leyo ukuthi udokotela zethu, mina nishiya le esibhedlela. Umakoti la umfazi. Yebo. Phela. Vele abanye abantu bayitshela ukuthi bangcono kunathi. Mhlawumbe uyaphupha lapho impilo yakhe le yobukhazikhazi. Yebo, dala ngakuzethu nawe khuluma kanjalo. Ngizokuthi qinisile. Lothembile mina. Izinto zaphokile Nkosi. Makoti udlule. Kodwa kodwa iqinisile ingane. Hayibo. Ndodana, siyabonga. Hlanganisa imindeni emibili, oKhatide noHlongwane. Qopha umlando ndodana, usuke ngeke salibala lo. Hey, qinisile. Lo yenzile. Kambe kahle kakhulu izoni impela kambe kahle. Yabona nje hayi, yazi ukuthi oKhatide abajabulile labakhona. Hayi konke kumi ngomumo manje. Awuzwe. Kodwa-ke ndodana sokhona nje okukodwa kusele manje. Phela umpendulo lo kumele umlamanise phela athole ubhuti okanye usisi. Azodlala naye. Akaphela, ngisafuna nje mina. Wabona unkosikazi wami. Usesidanda. Yabona sidanda niphela inyanga. Hawu, mosho njalo hayi. Singobani ke? Hayi. Hayi, impela nje hayi. Hayi kodwa Siyabonga khona, hayi siyabonga. ya. Sanibona. Ya, Ubone. Kuyangena mngani. Nkosi yami sendleleni yakhona. Bengithi nje ake ngiqale la kuwena ngi-check ukuthi wena unjani. Ngani ngiyaxolisa yazi, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angikwazanga ukusiza. Yazi benginethemba ukuthi icebo lethu lizosebenza. Imina nje nobugwala bami bekumele mhlambe ngikunikeze idose ethe ukuthi xaxa. Yabo. Ayakusenani hlisi. Yonke into yenzeke ngendlela. Usho ukutheni usenzeke ngendlela emva kobuhlungu obungaka odlule kubona. Hayi ngani. Yabona nje lento engiyenzile ethando ibingalungile. Ngididela nje lelife limnyama lingene la engqondweni yami. Angifuni nje ngiphinde ngibe lo yamuntu mina. Angeke ngikwazi. Manje ke sokwenza njani ngayo yonke lento mngani? Ngikhulumile nabadala. Abacela indlela, abacela uxolo. Okwami nje ukuthi ngicela ukuthula manje, okunye nokunye bona bazokulungisa. Bese mngani wami, alright, ake ngiphuthume mina before ngikhatha ngementshwa. Sizobonana. Khuluma bantu besilda bachaza yonke into ishintshile angazi athi ngizobuyela emsamo Malanga ngichaze kubadala Dom Kunjani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ukahle? Ngiyaphila. Ngiyalela mama. Ngixolisa ngendaba yayizolo ukuthi ngivele nginyamalale nje. Hayi, kuleka ayikho inkinga. Manje-ke awusho wena ukuthi uthathile isinqumo ukuthi uzokwenza njani mayelana nokuthola ubaba wakho? Ngibhalelile utataki izolo ebusuku. Ngayithumela incwadi kubo. Ngempela, ayibusiphamandla into enkulu leyo futhi ube nesibindi. Noma la ngingaqala ushaya ihlombe, angicabanga ukuthi bazoyifunda nje. Yini into ekwenza ucabanga kanjalo? Noma la ngabantu abafana nami behlelwa izinto ezinhle. Uyangibona nje. Kwayena mhlambe nje nobaba mhlambe akafuni ukutholakala. Siphamandla cha. Mhlambe uyangizonda noma la. Mhlambe akangifuni. Noma mvele mina kwakudala ukuthi angeke ngize ngibe nababa.